Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu seshumi nanhlanu. Akumzuzu emingaki ilanga lizilahlile kunina. Nanku umuzi omkhulu kaJobe. Kuwona kungena imoto yakhe uJobe. Ihambe njalo iziyoma kude buduze nomnyango wekhishi. Kwehle uphele ihambe eshesha samuntu ophuthuma okuthile ehambe ecofa ucingo lwakhe. I could use a glass of Chardonnay, maybe two. Hello dear. Uphele bingelela uSinegugu lona ogoqoza ibhodwe. UMadlomo agudluze uMansele ngehlombe. Kuthini lokhu? Uthi umshado wenzeni? Ayizibi inkulumo uMansele. Angabi nandaba uphele ukuthi uSinegugu uyavuma noma cha. Uphele aqonde ngqo egumbini lokulala. Usaqhubeka nokucofa ucingo lakhe. Aqalaze emumva ngenhloso yokubuka ukuthi akekho yini omnakile. Aqhubeke nokucofa ucingo lwakhe avule isicabha sekamero abeke ucingo lwakhe endlebeni ebese asivala isicabha. Kunuka kahle la endlini okusho ukuthi uSinegugu ufundiswe kahle. Kuyabonakala ukuthi ubuye esikoleni washintsha wenza kwenzayo wase wadumela amabhodo. UJobe ungena nje endlini ubingelelwa yiphunga. Avale isicabha sekhishi. Ya maJobe. Kwanuka kahle nje uphekeni. Asho lamazwi uJobe ebese sondela kuSinegugu ambamba amwolele kuye. Ngipheka i-chicken stew baba eh sisosidla nophuthu kanti lana bengithi ngikwenzela ushatini wakho babayo. Adide okuthile uJobe ebemamatheka. Chicken stew. Konje yini leyo mntanami? Awuhaqe ebusweni uSinegugu. Hawu baba i-chicken stew ukhari wenkukhu. Kube sengathi kubuya ingqondo kuJobe. Oh, pho usho ngani ukuthi ukhari wenkukhu? Phela mina ngifundile mntanami. Bahleke laba bobabili asuke uJobe aqonde egumbini lokuphumula. Lana ke dining room. UMadlomo usicofela ucingo lwakhe ujulile. Kwathi ingane yakhe lena encane icamele ethangeni lakhe, lena enye ihlezi kusofa ongaphesheya eduze kukaMansele babukela umabonakude bonke laba ngaphandle kukaJobe. Uthula uJobe ubheke phansi uyathatha uyabeka. Jobi Jobi honey ngokudineka uMansele abuke uPheli. UPheli aphulule uJobe ikhanda. Hayi man, hayi man, yini? Uyafisa ukukhuluma uMansele kodwa ngathi kukhona okumvimbayo. Ahlale phansi uPheli eduze kwaMadlomo lona ocofa ucingo lwakhe. Jobi, my pumpkin. Amamatheke uPheli azatshekisa ikhanda. Awusho, ayikho into ongasuyenze. Awuhambe ekhishini uyosiza ingane. Futhi nonke nje sukumani la, sukumani nonke, sukumani. Hawu ingane yozishiswa amabhodi nikhona. Madlomo unicofana namafoni, anihambele ekhishini. Kanti yini umsebenzi wenu? Noma mhlasimbe mina fanele ngithole omunye umf Lukhala ucingo lukaJobe. Alibuke. UMansela athathe iremote ehlisa umsindo. I think you should answer it Jobi. Kuthathisa uPhela. UJobe abuke uMansele. UMansele avume kancane ngekhanda samuntu othi kulungile liphendule. Alithathe ucingo lwakhe alicindezele ebese libeka endlebeni. Jobe, Jobe, Jobe. Bengithi ngikudonse ngendlebe. Ngathi ungayi emaphoyiseni. Kuyacaca ukuthi uyisidomu awuzwa awulaleli. Lalela-ke we sidomu sakaJobe. Ngenxa yokuthi awuzwa imali isikhuphukile. Sengifuna u-700,000 kungenjalo igazi lomkakho lizoba sezandleni zakho. Livaleke kabuhlungu ucingo. Asukume ame ngenyawo uJobe. Hayi ngeke. Hayi ngeke madoda ngeke. Ngiyaphika. Akwenisho. Lo muntu waze ngani ukuthi kade sisemaphoyiseni? Bamangale bonke la endlini. UMadlomo ayeke ukucofa ucingo lwakhe.